Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu family, friends, followers, abantu abalandela amakhosikazi Musa Mseleku abathanda amakhosikazi kaBaba Mseleku. Lena ke cha Macele ne fan base Macele. Niyambona kodwa Mamkhulu lo shona khuphuka ngawo cha ngaze ngamthanda Mamkhulu ngithanda indlela le ayiyo manje Mamkhulu uyaglowa uzama izinto ezintsha maye gqoka futhi akawasaba amakhalazi uba colorful nje yabo le ezomshado mangithi ezomshado isibonise elinye iside la Mamkhulu nalo ogqokisa Mamkhulu cha siyabonga hayi ukuthi ubengagqoki kenjalo kahle engathi uthole umuntu omusha omgqokisayo this time because ngibona na ku season 6 ngathi hayibo Mamkhulu nangeswenka ukuthi season 6 vele ubuza nemicimbi eminingi bifuna ukuthi uMamkhulu abe kwi spotlight yabo uMamkhulu ashine amanye amakhosikazi kwase kufika ishow ke ezomshado le abeyenza noMakhumalo nakhona futhi ngathi hayibo ngayolunguza ngoba ishow isuke yafika kabi yafika no Big Brother ke ngiswa kude naye bengengikwazi ukudivorce uBig Brother ngenxa yoMacele noMakhumalo kodwa bengilunguza ke mangilunguza ngithi hayibo waze wamuhle lo yelo kuMamkhulu ngithi hayibo ekhanda Mamkhulu kukuthi ke phela ishow ibinalezi indaba ezijulile zabantu abashadile inkinga ezenzeka emakhaya abanye bafuna ukuzolungisa imishado yabo ngaye ngiwabhalile ama-episode akhona ngithi ngizokwenza i-review ngabona ningangiphenduli ngathi hayi ake ngiphume kini mhlambe nani nibhizi no Big Brother uyabo kodwa-ke bengizoncoma uMamkhulu ukuthi waze wamuhle uMamkhulu uyaglowa and ngiyamthanda-ke lo Mamkhulu omusha nemswenko yakhe kodwa washo kuMamkhulu athi mase uhlangana naye emall ungacabanga ukuthi usozohlangana nalo Mamkhulu ombona lapha yaka TV esefaka o-makeup efake entontoni emall phela usuke seyikhululekele naye ezoyicusha ezoyithengela. Hayi guys ngiyanikhumbula ngaphezulu kwakho konke kodwa yabo lo nyaka u2023 uyasidudula uhamba nathi ayikho into ongathi uyayenza uthi uyabheka i-hours eliphelile nisho ke kusasa siyeza ngizokwenza i-review Uthando Nesthembu kunezinto ezihlekisayo eziningi mhlambe njalo ngizothi kunezinto ezihlekisayo ngithi ngiyawenza lama video ngithi ziyahlekisa nivele ningahleki ayikho ke kodwa ayikho yodwa inkinga. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi inkulu into eniyenzayo niqhubeke futhi nisupporte nabanye because lokho esikuthola la ku YouTube kuyawenza umehluko ominye uzothola ukuthi nje lo YouTube so uyafana ne-office nomsebenzi kamlungu so ngesikhathi ubuka ivideo kwesinye isikhathi awuyithanda izinto ezishow abantu ohlambe bakhuluma ngosaziwayo omthandayo uzucikeka kodwa ukuzama komunye usuke nje etohoza into efana naleyo kwezithando siyabonga kakhulu sengikhulumela nabanye siyabonga kakhulu i-support because ngesikhathi kukhula ama-subscribers kukhula ama-views ikhona lento encane esiyitholayo nawe uma ufisa futhi uqala into efana nalena ungeza sengaba kuwe ukuthi yini othi mawuthi ubamba ifoni noma ubheka icamera ube comfortable ukukhuluma ngayo mawunganqeni ukuhleba ngabantu kodwa phela ungazuhleba ngendlela yokuthi bazokubhalela incwadi bese siyakubopha manje ungaqala makukhona okunye mhlawumbe ubona ukuthi lokhu kuyi-skill ungeze uzofundisa abantu uze la ku-YouTube ningawusaba u-YouTube ikhona imadlana etholakalayo le mali le iyasiza kwezinye indawo hayi ke ngiyohlezi ngikhuluma kanje ninganginaki futhi ningangithethisi singaxabani. Thank you so much for your love and support ngiyabonga angiqedi bye bye.